ngawo nangampela ngonyaka odlule okufanele singene ngeParis azange singene ngayo sangena ngengoma esingayazi nabantu abangayazi nomnikazi wayo osaba ngisho kuyicula ngisho stage asadlala izimbi zodwa leyo nto leyo nje ayikho nje right show mina kungizwe umlando kamncunene yasaba kakhulu umkhuluma into engathi indodana yami le ayiphoqa ukuhlonga sonyaka phoqa yahleke kulokho wahamba waba imbongolo waba yoba yinja le Eastern Cape emampondweni wenze kahle impela lapho ke ngizothiwa imbongolo khona yabona uyinja khona futhi wenze kahle ke lapho ke naye ozama le inhlahla kwenye indawo yabona alandele uyise wakhe le emampondweni njengoba nami kuthiwa ngutata Ndivish yabo yazi skipper mase siyancinza uyizwe leyo siyancinza leskipper khona zoba imbongolo